Uzofika uthini ezulwini? Uzofika uthini kubaba? Uzofika uthini kubaba? Bangapha abakhalayo ngenxa yakho. Mingaphi imphefumulo esilahlekile forever and ever. Esesihogweni njengamanje ngenxa yakho. Bangapha abantu abathi ukukholwa nokungakholwa kuyafana ngalalwa umfundisi ngenxa yakho. Bangapho balalile, bangapho bakhiphisa izisu. Bangaphi abanye banikeziwa amandla onkosi yami, banikeziwa amandla abanye ukuthi bakhiphe imphefumulo esogweni bayoyifaka embusweni kaNkuluNkulu. Banikiwa amatende, banezimali, banezimoto, bahola amabandla amakhulu, kodwa mawungathi uyabheka akho ngisho umphefumulo awuwinile. Eyinsukwini ezinyangeni ezidlula akho ngisho umphefumulo awuwinile. Uwina la abavakashe esontweni lakhe eSunday. Anuwabe ngana amatende, nayekelana ukubeka amatende. Unemali yopetrol ungathwala amatende uyowabeka kude uyolanda imphefumulo. Anikwenzi nihlelela ishumi, hlelela ukulaliswa emahotela, nihlelela ukuvakasha emabranchini. Ngisho ngathi une branch phesheya kwezilwandle eUSA, it doesn't matter. Noma ngabe une branch eUK, it doesn't matter. Bangapha abalahlekile? How many souls abalahlekile ngenxa yakho? Ngibizelwe nini abafundisi? Angiyikunika, ngibizelwe nini azinceke? uNkulunkulu wathi maye ngibiza wathi angilungise lokho okukhona, ashonga ukuthi angenze okusha, wathi angilungise lokho okukhona. Khuluma nani brothers? Khuluma nani brothers in Christ? Naze nalimaza ivangeli, naze nalisinhlekisa namhlanje. Sihlekwa ngisho idakwa ngoba niyakunikangile phakathi. Into eyenziwa abantu abangakholwa niyenza worse nina. Bangapha abalahlekile ngenxa yakho? Bangapha abalahlekile ngenxa? Bangapha baphuma ebandleni ngenxa yakho? Bangaphi? Mingaphi imphefumulo oyiwinile? Hlelela ugqoka ikipa ezibizayo, ugqoka amasuda abizayo, ugqoka amawashi abizayo, nigqoke even ubucwebe lobe sikhuzwa ngabe ezwini. Abafazi beni bayabufaka, nani niyabufaka. Ufuna ukubukwa. Shintsha imoto mawuhamba ngoJaguar, usuhamba uMercedes, uhamba unyaka owodwa ngemoto. Kwenze njani? Kwenze njani? Liphi ivangeli lakudala elasindisa umuntu ezweni? Liphi ivangeli elalithi nganelisekile ngalendlela engihleli ngayo? Nganelisekile. Liphi ivangeli lokuhluphekela imphefumulo? Namhlanje akuhlushekela imphefumulo, ekuhlushela ubucebi. Ungamane uthengele umfazi wakhe imoto, uthengele ingane yakhe imoto edla izona engakholwa. Ungamane uthengele namhlanje intombi imoto. Ningenza konke. Ningenza konke. Kodwa ngeni izifihle kuyena. Matthew 23 last verse. Jerusalem, Jerusalem, wena obulala abaprofethi nokhanda ngamatshe abathunyelwe kuwe. Kukangaphi ngizama ukunikhusela njengesikhulukazi sikhusela amazinyane aso phansi kwamaphiko aso. Kopha anivumanga.